Ngiphakamisele phezulu mangenjalo ngizosala phansi. Ngithatheni imkhonto nihambe manje. Ngithatheni imkhonto ngibambe ngiphakamisele phezulu mangenjalo ngizosala phansi. Imkhondlo vabashongo njalo. Awuyaphethe sibhamu. Vabashongo lutho. Awuyapusala phansi. Thula. Zilwa isikebhe maye sikhuluma kahle. Isikebhe sifike samamukela kahle nangu bamntombela. Isikebhe sifike sasemukela kahle nathi sonke. Nabafowethu nje bonke sibathole lapho kuleya ndawo yase kuthiwa ikuphi lapho mhlobo? Yini? Sekhosini. Ekhosini. Ekhosini hostel. Besilapho, ya. Yeah. Mabalengo awukutshele nje nabo ababukeli lapha ukuthi ufike wathini abantu babamukele kanjani. Okubuhlungu ke mina Mabalengo kungiphathe kabi. Uthe mawusuyothatha imic yavele yacima njalo ngiyakukhuza njalo ubokukhuzeke nje nangelinye ilanga. Ngiyayithoba batshele ngiyayithoba kakhulu. Hey sanibonani South Africa. Ngoba inomona. Yeah. Abathandi nje futhi ngoba besibona sikanje. Abafundi uzozo sengena ifoni. Ithi awuhamba nalomuntu onjeni, ithi awuhamba nalomuntu amaxolo. Amaxolo. Asikho njalo lapho sihambe kahle namhlanje. Sihambe kahle bafowethu. Iyi-5 sibuye esikebheni ngithe uma ngabe kuwukufa akuhambe kuyongithola khona ngiyise mina ekufeni. Ngiyise mina ekufeni ngoba nithi isikebhe siyabulala cha amanga lawo. Hayi amanga lawo mfowethu. Isikebhe abantu abaqondisa izwe ngendlela e-right ngoba ziningi iy'gcwelegcwele la ngaphandle ngisho nami ziyangigcweleza. So abantu laba lokufanele sisebenzisane nabo dlamini zikodwa abantu okufanele sisebenzisane nabo njengoba nje siney'nkinga kangaka nje zokuntshontshelwa kakhulu imali zigebengu. Siyabonga kakhulu babumanyathi owusihlalo bese kuzoba nomncube usekela sihlalo bese kuba-ke yibandla abasebenzisana nalo nethimba lonke nje lesikebhe. Indlela umuntu amukeleke ngayo simukeleke kahle futhi asibanjezelwanga. Sibonga nje lokhu ukuthi bakwazi nokuthi banikeze umuntu indawo baphinde bamnikeze izinga lakhe. Sibonga kakhulu lokho bafowethu. Sasheshe futhi sakhululeka yonke into ihamba kahle yonke into iwulayini. Cha kube yiphutha nje ukuthi mangingena umbhobho bese uyacisha ukuthi kugcwele ukuthi kugqilazeke izinto la ngikhona noma ngizwile nje ukuthi eyi umphakathi usufuna ukuthi usuqalile seqalileke lento yakhe. Cha bekuzenzakalela nje bafowethu ngephutha ngephutha. Hashtag iyagqilaza lento hashtag yi-5 namhlanje. Abe sophuza itiye nje ngoba nazi ukuthi asiba abahlali bala eGoli kodwa sithe asize sizohlala la eGoli sizobona nangu uziko sizomotha siyamotha yona inkosi yaseGoli le bafowethu bazobona yona ilembe leli ilembe imini ilembe njalo. Siyabonga nje siyabonga South Africa Nkosi yami sijabule kakhulu njalo nje lento bafowethu. Danko.